Sanibona, phinde nginibikelele futhi nangalesi sikhathi nangalomzuzu. Ngizocela nje siye kwisihloko esithi abantu abazibiyele. Abantu abazibiyele. Now this is the message from uNkulunkulu. As I was sleeping nje, I woke up. uNkulunkulu washo lamazwi ukuthi abantu abazibiyele. So as I was saying ukuthi umyalezo ovela kubaba ohlala ekhaya ezulwini esiqwashisa futhi esixwayisa ukuthi asizibiyeleni ngaso sonke isikhathi. Ngiyazi futhi ngiyaqonda ukuthi izwe lakamoya liyizwe elingathatheki inhlobo serious. Liyizwe elingaqondakali ngenxa yokuthi abaningi abakhulile kwezikamoya, abaningi abaziqonda izinto ezenzeka spiritually. Yonke into is just i-physical. Yonke into nje, ngibone kanje ngamehlo ami, ngizwe kanje ngendlebe zami, kwenze 1 2 3. Abantu izinto eziningi bazithatha ngaleyo ndlela, ngaleyo thuba, nangale ndlela ababona ngayo. Sihleze sazi ukuthi amehlo they can be very deceiving. Indlebe they can be very deceiving. Umlomo can be very deceiving. Yabo konke lokho ku-physical kuyadeceive, kuyalahlekisa because kona kuthatha physically yonke into kuyithatha ngemvelo, kuyithatha ngokujwayela, kuyithatha ngokubona. But okukaNkulunkulu oku-spiritually, oku-supernatural kuthatha izinto njengoba zinjalo. Because sisezweni la siphila khona enyameni, right? But siphila ezweni lakwamoya and siphila nemimoya ehlezi ikhona around us, ehlezi isizungeza, ehlezi sirawundile, ehlezi futhi ifuna intuba nethuba ngaphezulu kwezimpilo zethu. So yize kunjalo kumele sazi ukuthi izwe lakamoya ekumele hlezi njalo silungele ukuthi si receive whatever message esuke uNkulunkulu esilethela yona, because usuke azi ukuthi kwenzakalani, usuke azi kuzokwenzakalani, futhi usuke azi ukuthi usixwayisa kuphi, esisiza esiqwashisa siqaphele ebese siyazisiza ezintweni eziningi. So we need to understand, the people of God, ukuthi noma izwe lakamoya lingathatheki serious ngale ndlela, noma lithatheka ngobutha, noma jokingly ngale ndlela lithatheka ngayo, but uNkulunkulu uzama ukuthi asize thina ngaso sonke isikhathi, ngoba yithi esiphila lapha emhlabeni, yithi esibhekana nazo zonke izinto, yithi futhi esisenkingeni kulezi zikhathi zokugcina. So njengoba ngathatheki serious, abaningi abangakhulile kwezikamoya futhi zonke izinto ezenzeka khona, they will never ever understand them. Ngeke baziqonde, let alone ukuzenza. Utshela umuntu nje ongazi ukuthi utshala bungambulala, umtshela ukuthi hayi utshala uzokubulala, uzothi hayibo hlangana laphi nalokho. So kwakukuzwa uzokuthatha lightly, let alone ukubiyeka ke. That is something that is so impossible. So yazi ukuthi everything lapha emhlabeni ine-access kunanoma yipi into, unless if there is an unauthorization ekhona, noma if kunendlela yokuvimbezeleka, noma umthetho uzokuthi cha, no entry, la kungena istaff kuphela, la kungena othisha kuphela, la istaff room sothisha, la kwenza ukuthi abangena abafundi, leli itholethi labantu besifazane nelabantu besilisa. You know, if there is no specific sign ukuthi abasifazane nabesilisa ungangena noma ngephi, angithi you see yourself having an access to each and everything, ongakwazi ukuthi ungene uzimbandakanye kuyona. Kufana nasendlini, if kungakhiyiwe kuleyo ndlu leyo, nombani ngangena nanoma ngasiphi isikhathi. Leyo glass lelo plate lelo ozofica lapho uvakashe khona ezihlotshweni, uzothatha usebenzise because awazi, understand, futhi awutshelwanga ukuthi hayibo okwababola ekhaya lokho, lelo plate ungalithinti, leyo glass, leso spoon ungalingi usebenzise because esikababola ekhaya sisetshenziswa kuyena yedwa, because there is no authorize, akekho umuntu onga-authorizanga ukuthi ukwakwenzi lokho. Then you find yourself easier ukuthi ukwenze, uzokwenza nje isinanoma ikanjani futhi. So as I was saying, siphila nemimoya, right? So ehlezi ngaso sonke isikhathi izinikeza igunya lokuthi isondele kithi. Number 1, ngokusihlebela inkohliso. Number 2, isihlebela amanga. Number 3, nakho konke okungafanele futhi okungekona, ongalona iqiniso, okusidukisayo futhi isilahlekise
lento ifana nokuthi ufike uhlasele umoya like we low self esteem. Leya moya luyana in as much as u-escalate uzofike la hlasimpe ukuhlebela khona ukuthi uzibulala, but if usaqala uqala ukuzame kancane ukhulume nawe nje kahle ukuthi buka wena ukuthi unjani, buka wena ukuthi kwenzakalani, buka wena ukuthi u1 u2 no3, buka wena ukuthi ubheda kangakanani, wena nje usehluleke empilweni, wena nje ayikho into usizo ngayo, wena nje vele yonke into yakho ayikho right. Ukufakele ukususela ukuncunzele i-confidence wena, ukususela ukuzethemba, ukususela ukuzazi, ukususela ubuwena, ukususela ugqozu nokuthi uzazi ama-capabilities wakho, not just ukwazi kuphela but usuwazile ebese uyakwazi ukuthi uwagcine uwenze. But ngenxa ukuthi uzohlala uhlalise leyo energy, because one thing yazi I've learned a lot, one thing I've learned a lot ngama-energies. If abantu bethi it's a different energy or something, kahle kusuke kumoya thizeni oyidemoni. The word energy represents a certain spirit. Why? Because sithi sifika leso spirit leso sikunikeza amandla ukuthi ulwe, sikunikeza amandla ukuthi udangale, sikunikeza amandla ukuthi uxokozele, uxabane, sikunikeza amandla ukuthi uthuke, sikunikeza amandla. It's a certain energy efika ikwengame ngaleso sikhathi ikutshela ukuthi hamba uyozibulala, and you get power and energy ukuthi uyibeke ilokhunja lapha emqaleni wakho, uyibeke leyo ntambo ebese uyagxuma. It's a certain energy ethatha indima in your body, in this temple of God, in this structure esidalwe uNkulunkulu. What is it? An energy. Amandla okwenza something. I hope people can understand me. Mangithi, it is a certain energy esuke ingenile kuwena, and izokudraina awakho amandla, because you have power yourself, you have authority yourself, you have ability yourself, you have will yourself, which represent your soul. Yabo umphefumulo wakho unawo amandla ukuthi ha. Umphefumulo wakho unawo amandla ukuthi ngiyahamba manje ngenkonzweni. Umphefumulo wakho unawo amandla ukuthi nginomuzo ukuthi ngifuna ukudumisa, ngizohlabelela njengamanje. Noma le energy le ingathi hayi ungahlabeleli ingoma yenkonzo, ngcono uhlabelele ingoma yamaskandi nani. You have the ability as a person, as a self, as a soul. You have the energy inside you to do what is important, what you want to do. Ezoba usizo wena. But bese iqhamuka enye energy ifaka wayo amandla. Ithi hamba njengamanje yobhema, hamba njengamanje wenza 1 2 3. It's a certain energy ezodraina your energy. Khona ungeke uzokwazi wena okumele ukwenze nokukulungela. So izokudraina i-energy, iqede i-confidence yakho, iqede ukuzethemba kwakho ngezindlela zonke. But the important part of all ukuthi uzoqala kancane level ethi hayi wena ukuthi. And one thing we must realize, we must understand ukuthi le energy ndini if ifika ayizofika nje ithi volokohlo, but izoqala ifuna ukucheck ukuthi ngahlala yini la, ngingakwenza yini lokho, ngasizakala yini la, nginalo yini ikhaya, ngiyavumeleka yini la. The more inflicts iphinde isondele, iphinde kudrain, iphinde yenze zonke lezi zinto, isuke izama indlela yokuthi ingene. It's just like busy trying ngama locks ahlukahlukene. Let me try this lock. Sorry, let me try this key. Kule lock ngizame lo key, kule lock ngizame lo key, kule lock. Makhona nje othi khaxa uzoqhubeka zame kuze kuvuleke. So we need to understand singabantu bakaNkulunkulu ukuthi all these energies ahlezi eroma around the world. Yonke le mimoya eroma in the spiritual realm izohlezi izofuna ukuzokwenzani, ukuzozama ngaso sonke isikhathi, so that izocindazela wena ikuthatha ikubeke phansi, ebese masikuthathile yakubeka phansi wena kuzobe sekusebenze wayo amandla, sobe sekusebenza okwayo, sobe sekusebenza lokho efuna ukukufeza
in your body, emzimbeni wakho. But we need to know ngaso sonke isikhathi ukuthi you have the power and the ability to say no kulo moya. Kodwa ngoba izinto eziningi asiziqondi, asizazi, asazi ukuthi unqabela kanjani, asazi ukuthi ungayihlenga kanjani, asazi ukuthi ungayiphulukisa kanjani, asazi ukuthi lo moya uzofika ngayiphi indlela, ngayiphi angle, usebenzisa kuphi nakuphi nakuphi. The only thing ongayenza then ukuzibiyela. The only thing ongayenza ukuthi uzihlenge, uzivalele. Be always protective towards yourself. Because uzozama ngayo yonke indlela. Uzozama ngawo wonke umnyango. Uzozama ngayo noma ingayiphi indlela. So kumele wenze njani wena muntu? Because noma yini ingangena endlini yakho ngithi. Noma yini ingangena. Udinga ukwenza njani? Uhlezi ukhiyile. Noma yini ingangena ngewindi, udinga uhlezi ulivalile. Noma yini ingangena ngomnyango, udinga uhlezi uvalile. Noma yini ingangena nanoma ingaphi, udinga uhlezi uvalile. Just lock your door. Lock yourself inside. Uzi protect wena so that ngisho kuthi uyazama kangakanani ingayitholi indawo. That is why izindawo eziningi la khona unga authorize nanoma ubani ukuthi angene. Ukubona ecingweni ukuthi kufakwani electric fence. Because not anyone and everyone is authorized to enter. Not everyone engakwazi ukuba ne-access to this kind of building. Because it's a private property. It is a blue property. It is a property, yes, a cover. Security company. It is the property, ya Mrs. Jones. It is not your property. So ngidinga ukuthi abiyele. Asisethe ngisho i-alarm because akuyona indawo yakho ukuthi uzingenele. Udinga ukuthi wenze njani uzibiyele. So as I was saying, lo moya uzolibela ukucindezela over and over again because uyasutha ngawe, uyasutha ngokuhlala emzimbeni yakho, uthola something, wona uthola amandla ngokuthi uhlezi unawe, and the more ukwenza kanjalo uyajabula ngoba wona uyasutha kakhulu. Engizama ukuveza kodwa ukuthi ubungeke ukwazi ukungena kuwena ukube ubuzibiyele ngomkhuleko, ukunxusa umoya nenkazimulo kaJehova, ubungeke uzukwazi ukuthi uyingenele. That is why kwizikhali uthi sifakeni isivikelo esiyithemba, esiukholwa, esiyinsindiso. Sizibiyele thina, uzivikele esifubeni ngethemba. Usivikele ekhanda, fakile isivikelo esukholwa ngeqiniso likaNkulunkulu. Uyazibiyela, uyazihlenga wena. Because awazi ngenzakalani. Awazi uzobhekana nani kusasa. Awazi uzohlaselwa ngayiphi indlela. Awazi uzohlaselwa ngamuphi umuntu. Awazi uzohlaselwa ngamuphi umngane. Awazi uzohlaselwa ngayiphi into. Awazi uzohlaselwa ngasiphi isikhathi. Awazi uzohlaselwa kuyiphi indawo. Awazi uzohlaselwa ezimalini, uzohlaselwa ulele emaphushweni, uzohlaselwa. Then because you do not know that, always protect yourself. Because esemajaldini abazi ukuthi izofika iphara namhlanje noma cha. That is why alarm mele hlezi on. That is why fence mele hlezi khona ezohlezi evikelekile nebiyelekile ngaso sonke isikhathi. So sidinga umoya kaNkulunkulu ukuthi uzihlezi uzivikela ngaso sonke isikhathi kuyona yonke imoya yamanga, imhugeko kanye nenkohliso eza ngobumnyama ngaso sonke isikhathi inkenene ezendlebeni zethu. Ngakho ke ubaba wethu azama ukucacisa ukuthi asikwazi esingahlaselwa ngakho ukuthi kungeza nini, ngobani, kanjani, futhi ngayiphi indlela. Futhi soze saba nemlingo okuqonda lokho. You can never understand that. You can never know that. You can never know ukuthi okay ngizohlaselwa ke kusasa. Yazi nje bengizohlaselwa nje umngane wami. Ngenze sure ukuthi never. Ngizoxabana nomlungu wami kusasa. You will never know that. Ngizoba senkingeni etaxini kusasa, itaxi izobhaja kwi-traffic ngibelete. You will never know that. Ngeke uzuwazi. So udinga ukuthi uzibiyele ngoba kaNkulunkulu iwona ozokwazi ukuthi ukusize ukuthi enza kanje, ungenze kanje, hamba la, ungahambi la, enza ukuthi ungakwenzi ukuthi. It's just like ringing, mabelwa boxing, mabelwa lapha. You will never know ukuthi uzophosa right, uzophosa left. But into ongayenza ukuthi wena uhlezi uvikeleke so angithi
uthi uphosa nawe kodwa uqhubeka uyivikele, phinde uphosa uphinde uqhubeka uyivikele, because awazi ukuthi i-opponent yakho ingaphosa ini ngasiphi isikhathi. So njengoba sisempini bantu bakaNkulunkulu, sidinga ukuthi siphose ngemkhuleko, sidinga ukuthi siphose ngokuzila ukudla, but siqhubeke siyivikele ngokuthi singathathi nanoma yini emhlabeni, ngokuthi singenzi isinoma kanjani, ngokuthi sibulalele umoya kaNkulunkulu singawucunuli, ngokuthi senze intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini, singalahli umthetho wakhe, siwushaye indiva, senze okuthandwa yithi ngenxa yezinkanuko zethu nomheheko wezinto zesikhashana. As I was saying, you need to always protect yourself. Hlezi uvalile, because you will never know. Ngeke uze wazi. Hlezi kumele uhlezi uvikelekile ngaso sonke isikhathi. Yikho umdalo wezulu nomhlaba esiyala namhlo ukuthi asizivikeleni. That is our topic for today, which is a very, very short message. Ukuthi abantu abazibiyele. Abantu abazibiyele. Sizivikela ngani ke bantu baNkulunkulu? Nayo indaba. Sihlezi sizoletha inkinga, phinde siletheni solution. Ngoba singabantu kumele si-understand ukuthi God is the God of solution. God is the God of answers. God is a God of who is a helper. God is a God osenzela konke ngokuthando lakhe nangomusa wakhe nangobubele bakhe. Ethanda ukuthi sisizakale ezintweni zonke, ethanda ukuthi sihlengeke, ethanda ukuthi siphephe, ethanda ukuthi siphulukiswe, ethanda ukuthi sisondele kuyena. So uzivikela ngomkhuleko. Wazi ukuthi every day when you wake up ekuseni uyakhuleka. You are cursing wonke amaphupho amabi abekhona, uqalisa bonke ubuthakathi, uqalisa zonke izinto ezenzekile ephushweni. Uzusho ukuthi iphupho engilikhumbulayo nengalikhumbuli ngiyaliqalekisa Nkosi, uyazibiyela. Uzibiyele uthi sengiyaphuma ke manje simakade. Cela ukuthi ungivikele, ngizogibela imoto ungivikele kuyona, ngizohamba endleleni ungivikele kwizigebengu, ngizodlula kaSibanibani ungivikele Nkosi. Konke lokho bengithanda ukuthi ngiyokwenza lapha kufezeke, kuphothulwe, kupheleliswe. uNkulunkulu uzoba nawe. Phinde futhi noma usungena etaxini Nkosi sesimotweni, hamba nathi. Uthi usiyogrosa leya gross Nkosi uyibiyele, uyikhulekele, because abantu abaningi aba-understand ukuthi igross iyakhulekelwa nayo. Ukhulekele konke lokudla ukuthi kusuke konke ungcola, kusuke konke. Lezi impahla, even ingubo ozigqokayo, you need to pray for it first before uzokwazi ukuthi uyigqoke. Because awazi ukuthi kade thimpe uba nomunye, kade lenganiso uba nomunye, ingcole kangakanani, awashanga kahle kanjani, nalo kade ayina izandla zakhe mhlasimpe ubesephuthuma isikhathi nje wangalokhu njani, wangageza izandla ephuma etoilet, bekuma period nanani. Ziningi izinto ezingenzeka, but udinga ukuthi uzibiyele ngokuthi ukhulekele konke. Igross uyayikhulekela, izinto ezithengayo zonke uyazikhulekela. Whether you uthenga ifone, you have to pray for it. Kade uthenga iwashi, you have to pray for it. Konke ukhulekele. Usuyabuya ekhaya, Nkosi ngiyabonga ukuthi ungivikelile, Nkosi ukuthi ungibiyele. Mhlawumbe nje ngaxabana nomakhelwane bami njengamanje, Nkosi ukuthi ungibiyele. Abantu abazibiyele. That is what the Lord is saying, abantu abazibiyele ngoNkulunkulu ngomkhuleko. But awuzovela uyibiyele ke futhi ngoNkulunkulu ke ngoba uthi hayi vele uNkulunkulu uyasivikela sonke, uyasithanda sonke, but uzodinga uhlale ebukhoneni bakhe khona ezokwazi ukubiyela. Ngeke uzukwazi ukuthi njalo uyakhuleka wena ngeindebe zakho, uyakhuleka uphinde uthuka inhlamba futhi lapha emsebenzini, uphinde uthuka inhlamba futhi komakhelwane bakho, uphinde uthuka inhlamba futhi uthuka izingane zakho, bese uthi hayi ngomkhuleko wami ngithi Nkosi ngicela ngibiyele. Ngeke izikubiyela, I promise you that. Indebe zakho kumele zihlambuluke enough ukuthi uNkulunkulu akwazi ukubiyela nangempela. Kumele zihlambuluke enough ukuthi uNkulunkulu abe seduze kwakho uma umdinga, umnxusa, umcela izindebe zakho lezo. Because azikho indaba ebiza uJesu asabele ekade ehleba. Azikho indaba ebiza uJesu asabele kade zikhuluma inkohliso. Azikho indaba ebiza uJesu asabele kade zithuka inhlamba, the F word. Azikho izindebe ezinjalo. Lezi kade zidla ingulube engcolisayo, bonke ama-marshmallows lawo. Ngayitshela ukuthi it's just snacks. Ayangcolisa ama-marshmallows, ingulube lana. Kade udla okunengekayo, igazi wena uvele nje wadla nje inyama ingahlanbululekanga kahle ngendlela. Uzoyitshela ukuthi lezo indebe lezo zobisa igama likaJesu bese liyasabela. It's not gonna happen, my love. It's not gonna happen. So ningacabangi ukuthi nje uNkulunkulu ethi abantu abazibiyele, ukhuluma ukuthi wonke umuntu can just pray, because mina ngiyathanda ukuthi abantu bacacisele ngayo yonke into into details. Because abantu abafundisi abaningi bayishwankathelile le ndaba. Bethi ayikhulekani bazalwane, zilani bazalwane, bengacacisanga ukuthi hello, ukuze ngisizakale ngempela, umkhuleko wami uphenduleke ngempela, kumele ngenze njani.
Because abantu abaningi they will pray akhuleke umuntu kade ngangizila kade ngangikhuleka kanti kunento wrong ayenzayo kunento wrong ayibambile kunento wrong asabambelele kuyona. Yes uyakhuleka kodwa mawusathuka inhlamba ngeke uzuphenduleke umkhuleko wakho. Yes uyakhuleka mawusadla ingulube one bacon and egg ngeke uzuphenduleke umthandazo wakho. Yes uyakhuleka mawusathuka leyo nhlamba I promise you. Ngisho kuthiwa incane kangakanani uvela uthi hayi ivele yayiphumela nani ngeke uzuphenduleke umthandazo wakho. Awuzili wena ukudla unendaba noNkulunkulu kodwa uzothi hayi ngizokhuleka nami uNkulunkulu uyangithanda nami uzongibiyela. Uyakuthanda impela but awukho ebukhoneni bakhe awukho kwi-present awukho esimeni la izokwazi ukuzwa khona kwezikamoya because you are so dirty. Ungcolile ezindebeni ungcolile mhlasimbe nasemahlweni ubhikiza ubukana nezinto ezinengekayo ezingasisile ko TV. Ungcolile ezindlebeni ulalela izinto ezimnengekayo ngaso sonke isikhathi. You always in an environment la kuzogcwala khona abantu bekhuluma zonke izinto ezinengekayo bese ungayihlambululi bese ungamcela uNkulunkulu ukuthi axolele kona konke bese ungazihlambululi ngengaphakathi nengaphandle ngokugeza uzihlambulule ngaso sonke isikhathi then imthandazo yakho ngeke iziphenduleke. So ukuze uzibiyele umkhuleko wakho uzizwakala ufike ekhaya ezulwini kumele ube ngcwele. Kumele usacrifice kube khona izinto ongeke uzidle. Kumele kube khona izinto ongeke uyibuke. Kumele ube khona into ongeke uzikhulume ngezindebe zakho. Yes kuyenzeka singabantu sihambe siyaxoxa nani khulumeke namagama abantu but you need to come back to the Lord uthi Nkosi sengiphinde ngahleba ngiyaxolisa baba ngiyaxolisa ngonile futhi because uNkulunkulu is full of mercy. Ungumeli hlezi sithethelele izono zethu kuphela uma sizivuma ngokusuka kujuleni kweinhliziyo zethu ukuthi ngempela siyayivuma. Singenzeli nje ukuthi hayi sengiyenzela nje enza ngokusuka ekujuleni kwenhliziyo yakho. Enza ngokuthabisayo. Enza ngokuthokozisayo. Enza ngokwendlela efanelekile. Especially ithabisa ubaba ohlala ekhaya ezulwini. So asizibiyeleni. That's what the Lord is saying ukuthi abantu abazibiyele. Protect yourself at all times. Ngemkhuleko and pray ngaso sonke isikhathi. Ngisho ngabona ukuthi kusemini hayi isikhathi sami sokukhuleka ngijwayele ukuthi ngikhuleke ngekhathi ezukuthi zibiyele. Because awazi uzokwenzakalani. Awazi ngenzakalani. Because it's always a danger ukwenza into ngoba nakho sekuphoqa. Uyenza usukhala. Kuba buhlungu. Ugrosa manje sekusebusuku manje akekho umuntu ozokuphathisa impahla zakho seziyalahleka eTaxini itaxi ishonele isheshe yajikana nani seziyalahleka ngeke uphinde uyithole because uhlulekile ukuprepare kusade isikhathi. Uhlele ukwenza into ngendlela efanelekile ekhethekile ethandekayo ebizobuza usizo kuwena. Uhlulekile. So as I was saying ukuthi kumele uyibiyele njalo. Kwazi ukuthi uhlezi uvikelekile kukona konke. Ngoba izwe la kamoya lihlezi zama ukuthi lenze nanoma yini but you need to cover yourself ngoNkulunkulu ngomoya wakhe. Futhi umcela kubiyele kukona konke ube kungakuhlasela noma ukukhaqa. Phinde ucela ukuthi nanoma yini ezayo because ziningi izinto esingazazi especially okuzayo because awazi uzokwenzakalani. Ukuthi noma yini ezayo Nkosi ngiyacela ukuthi ungisize. Ngakho ke ngokuba sazi lutho asiboni lutho into nje kuphela ekumele siyenze thina abantu ukukhuleka. Sikhuleke singaphezi isho njalo incwadi yabaseThesalonika chapter 5. Khulekani ningaphezi. And mkhuleke ungaphezi khulekela yonke into. Umuntu kaNkulunkulu khulekela yonke into. Ukuze sizophepha kulempi enkulu kangaka esibhekene nayo. Ngokuba ibalukhuni each and every day it keeps on escalating. Upgrade okwezikamoya. Usathana busy upgrade ukuthi okay babembelele ini manje. Ngingabalisa ngeni manje. Kwenzeka ini manje. You need to keep on upgrading your prayer life as well. You need to keep on upgrading indlela owenza ngayo as well. The reason why uNkulunkulu esikhumbuza ngokusiyala ngokukhuleka ngoba ufuna sisizakale futhi singadwenguleki izinto zonke ezikhona ezilwayo mihla namalanga. Silwisa every day abantu baNkulunkulu. I-attack ingenza ngomakhelwane bakho, ingeza ngabangani bakho, ingeza ngumntwana elibele ekukhala into engapheli.
ingeza ngezezimali, ingeza emsebenzini, ingeza etekisini, ingeza endleleni, ingeza emoyeni, ingeza ngeweather, ingeza ngokudla, ingeza nanoma engayiphi indlela i-attack. But udinga ukuthi uNkulunkulu ahleze kubiyela ngaso sonke isikhathi. Ukuthi noma ifika uthi ya, I'm ready for you. Who are you? Uthi uzohlasela bani? Khohlwa. And hleze sazi ukuthi ayikho into esingazenzela yona ngaphandle kwamoya kaNkulunkulu, ngaphandle kokusizwa yena. Because yena usipha amandla, uyena osiqinisayo, uyena osikhululayo, uyena osisizayo ezintweni zonke. So nje uNkulunkulu uthi abantu abazibiyele ngomkhuleko. Kuningi okwenzakalayo, kuningi okukhuni, kuningi ukusithwalisa kanzima, especially emakholwa, especially ezweni lakamoya, especially ezintweni eziphethelene noNkulunkulu. Kuningi abantu baNkulunkulu, kuningi, ngiyaphinda kuningi, kuhlezi kulwa njalo each and every day. So asizibiyele njalo ngoNkulunkulu, ngeqiniso lakhe, nangokuhlezi njalo sisebukhoneni bakhe, ngokuvumela umoya wakhe ukuthi usibuse, usengame, kwenzeke intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Especially ngavimbezeleka icebo lakhe ngathi. Ngavimbezeleka athanda ukuthi simenzele kona, simsebenzele, sikuphelelise lapha emhlabeni. Ngenxa yokuthi asibiyelile, savumelana noma iphi imimoya, yasibusa, sizovumelana noma yini, yangena yasengama, yenza umathanda umachanca ezimpilweni zethu. Konke kodwa kuleli kuthina ukuthi siyazibiyela yini, siyakhuleka yini ngokunamandla, siyamnxusa njalo. Deny your flesh, because yona izohlezi iqhalaza ekutheni ungakhuleki, iqhalaza ekutheni ungazibi, iqhalaza ekutheni ungayenzi into efanelekile uthanda ukuthi uyenze. Deny it. Ngokunxusa, ngokukhuleka, nangokwenza konke okuthandekayo okuyintando kaNkulunkulu. So nje lowo myalezo omfishane ethi uNkulunkulu abantu abazibiyele. So kumsebenzi wakho ukuthi uzibiyele, umuntu kaNkulunkulu. Kumsebenzi wakho ukuthi uzibiyele mntwana, mama, baba, gogo, mkhulu, umsebenzi wakho ukuthi uzibiyele. Ngoba sonke sihlaselwa indlela zonke. Singasho ukuthi umsebenzi abafundisi ukuthi basikhulekele basibiyele, kodwa akwanele. Umfundisi naye udinga ukubiyela umndeni wakhe. Naloya mama okhuleka kakhulu, naye udinga ukuthi azibiyele ngoqobo lwakhe, naye udinga ukuthi abiyele umndeni wakhe, naye udinga ukubiyela abantwana bakhe. So kuzosisiza ukuthi sibuyele kunxuseni lokho esasinxusa ngakho vele. Singalindeli ukuthi uzokhuleka. Abasekho labo gogo bakudala bekhuleka ngo-4 ekuseni, bamemeza umuze empongoloza ugogo. Abasekho, they are no more. Dinga ukuthi umuntu azenzele manje, dinga ukuthi uziphakamele wena, dinga ukuthi uzizilele manje, uzifundele izwi, uzikhulekele, uzinxusele wena. Ngoba ingawe lento izosiza wena. Otherwise uzodwenguleka, otherwise uzoba senkingeni, otherwise imoya izoyibusela nje itanasela ithi washa, ngashiya iGomora, Sodoma, iculele, kanti sifuna ukuba ngaphezu kwakho, ibuse, yenze nanoma yini eyithandayo ngempilo yakho, nanoma yini eyithandayo ngawe uqobo, ngengqondo yakho, ngenhliziyo yakho, ngomphefumulo wakho, ngomzimba wakho, ngey'ndebe zakho ekuthukisa inhlamba, ngey'ndlebe zakho ekulalisa umculo obhedayo, ngamehlo akho ikubuyisa whatever, izozibusela nje imoya. Ngesisu sakho ikudlisa nanoma yini, nanoma kanjani, izoyibuyisela, izoyitanasela, izozenzela umachanca nomathanda ezimpilweni zabantu. So asizibiyeleni bantu baNkulunkulu. Lo uNkulunkulu akushoyo njengamanje, khona sizohlengeka, sizosindiswa, sizoba namandla njalo ukuthi sihlezi silwa kunempi enkulu kangaka. Ngoba inkulu bantu baNkulunkulu, singayitshela incane, inkulu lempi. Inkulu ngendlela eyisimanga, ngendlela esingayimagine ngayo, ngendlela ebesingaboni ngayo. It is way bigger. It is way deeper. And it can never get deeper. It can never get deeper. But nathi we need to go deeper. As isithi siya deep, nathi asin deeper. Siya deep, nathi siya deeper. Asizibiyele ngokukhuleka ngomusa uNkulunkulu. Especially amakholwa. Umsebenzi wenu ukuthi nxusele abantwana babantu lapha emhlabeni, nxusele izizwe zonke. Umsebenzi wamakholwa ukuthi izikhali ehlezi njalo uqinile. Khona soyenza lento. Khona sokuphulukisa konke. Khona sosizakala. So Nkosi nje benani, ngibusise kakhulu. Ngakhohlwa ukuthi uNkulunkulu esizonda isono,
uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Minye nje ama-video ama-official ama-short clips akhona ku-TikTok, Instagram and Facebook. And then acela nje ndidlulisele imiyalezo nakwabanye bathole ukusindiswa nokuphulukisa ezintweni zonke. So nje lihle ithemba lo, Nkosi nje abe nani, uNkulunkulu anibusise anisize ezintweni zonke. Amen.